phambili kuyaphela sisi wami Yebo ngiyaphila. sikhona sisi wami yaphela Ngiyaphila. sikhona umcimbi omkhulu kangaka sila kwiBasade Music Festival uzizwa kanjani ulapha eRichards Bay Mhlathuze Sijabula kakhulu ukumenywa la kulo mcimbi omkhulu kangaka sijabula kakhulu. Kusivulela amathuba amaningi futhi. ushuni wasemzini yini Ushuni wasemzini iqembu elisuka eMandawe elaziwa ngoshuni walo wodwa. Sisenza ushuni wethu kuphela because ngubona ukuthi imulala ingoma yethu awu understand noma umaskandi noma iAfropop kodwa sasebenzisa isiginci kuyikona ukuthi ama voice ethu sowenza ngeAfropop so ubona kusho wasemzini. sisi wami njengoba nilana eMhlathuze eRichards Bay uzizwa kanjani Yo sizajabulile kakhulu ushuni wasemzini ngoba event ebig kangaka hayi phela ibig le event sijabule kakhulu. Ushuni wasemzini iqembu lisuka eMandawe eScotland. Yabo yes siyosikade ucula umaskandi ngathini umaskandi uhlangene neAfropop kanje ngoba seka umushuni wasemzini. okay uzizwa kanjani nje ulapha eRichards Bay Mhlathuze Ngizizwa ngijabule kakhulu ngijabule kakhulu. njengabantu abajwayele ukushaya ama hits abantu bengalindelani kusukela njengamanje kubheka phambili noma kubheka kuDecember Abalindele nje amanye ama hits seza sawapheka na yes hayi siyakwazi uyigosi elikhulu uthi mawushaya ingoma noma usine stage kujabula abantu phela awu. sibonga kakhulu siswamezwe siyabonga siswami cha ngokukhulu nje ukuhlonipha siyabonga kakhulu umcimbi omkhulu kangaka kuBasade mhlambe nje amazwi okugcina uvalelisa ubonga kumhlelo omcimbi Siyabonga kakhulu kumhlelo omcimbi ukuthi asimemele indawo ekude kanje kunathi siyabona ukuthi abantu bayasithanda kakhulu futhi bayazazi ingoma zethu futhi bayasupporta bayasilandela online siyabonga kakhulu uthando athi bangaqhubeka njalo basimeme emcimbini yabo. inkosi inibusise siyabonga kakhulu